Angibingelele bafowethu nodadewethu, cha la saphawula kuseke mali masiqiniseko noma besithi asifuni kuza kuma-social media. Umalume wasiqiniseko Mvelase uyayiphika eyamakhamera omakhelwane abona isigameko sokudutshulwa kwesiqiniseko senzeka. Uyakuveza-ke ukuthi lokhu okusabalaliswa abantu ey'nkundleni zokuxhumana akulona iqiniso, futhi ababulali abakatholakali kuze kube imanje. Abantu bayacelwa ukuba bangafakazi izindaba ezingamanga ngoba zibeka impilo yomakhelwane engcupheni. Isimo sokuthi besisaqhubeka nokuzila siwumndeni, kodwa sokunezinto ezisiphoqayo ukuthi asisondele kwi-social media mhlawumbe seyibeka ey'beka abanye abantu impilo yabo engcupheni. Ngifuna ukuphala ngodaba lelo lokuvela kuma-social media lokuthi kunekhamera eculayo yabona abezigugu. Cha, akulona iqiniso lelo, nokuthi abasola sebeboshiwe akulona iqiniso lelo. Ngicela konke lokho sikuyekele emaphoyiseni aqhubeke. Asithandi ukuthi lezo inkulumo mhlawumbe zicishe ziziphazamise uphenyo. Ngaphezulu kwalokho-ke ayisaphazamisa uphenyo kuphela, so khona nabanye eseyibeka impilo yakho engcupheni ngoba uma uzothi ikhamera iyacula, lowo khamera shuthi kunomuntu oyibhekile, sho lowo muntu lowo muzi lowo abasakwazi ukulala, sebethola nokusatshiswa ngayo le khamera ukuthi iyacula. Siyacela ukuthi bantu bakithi sizame ukwehlisa lezo zinto ey'njalo, singagcini silimaza abantu abaningi ngendlela engeyona right. Mase ngiphinda ngibuyela lolu daba lukamakoti Style noBabMashimane. Mhlawumbe into asisiphawuli ngoba lithinta thina le kukhulunywa ngathi futhi kulona. BaBMashimane nevideo ephuthuka izolo, ngicabanga ukuthi BaBMashimane afuna ngihlonipha kakhulu, kodwa ngiyabona la ngathi mhlawumbe kukhona la enemisunderstanding khona nomakoti Style. Ngiyacela ukuthi nje abantu abadala, ngiyakholelwa nibadala mina, fanele nisondelane mhlawumbe nikhulume lolu daba, nikhulume ngasese, hhayi mhlawumbe la ey'nkundleni zokuxhumana. Into edala ngisho njalo, angikwazi mina ukuthi umakoti Style ngangambonga into ewasenzela yona. Umakoti Style into ewasenzela yona siyabonga kakhulu, siwumndeni ngasiqiniseko namanje futhi sisakholelwa umakoti Style ukuthi akukho la askeme khona, ngoba wazi wanikela nangaye, wadela izinto zakhe waze wafika kuthina, waphinde wabamba iqhaza, wazasebenza nje physical, ochaza ukuthi umakoti Style thina simbona nje umuntu olokhu namanje ngesikwazi ukumdlela amandla akhe. Siyabonga kakhulu esakwenzela umakoti Style. Ilokho bengithi angidluli. Ngiyacela BaBMashimane ufonele umakoti Style nikwazi ukulungisa lolu daba. Namanje ngisase umndeni ngasiqiniseko, siyabonga ukwenza umakoti Style, akukho la sibona khona siqole khona. Siyabonga. Kanti uma ubuke le video yaze yafika la, sicela ukuthi usubscribe, ushaye nebheli ukuthi uthole ama-notifications njalo uma ngi-upload ivideo. Ngiyabonga, ngicela ukuthi sihlangane kwividiyo elandelayo.